Hawu baba Macingwane. Yebo. Sengikufisela inhlanhla njengoba uye enkantolo. Yebo. Uphume phambili. Yebo. Ngoba likho icala. Awukunjalo. Hawu kunjalo, uphuma impela nje. Yebo. Uhambe nabadala. Awuyabonga. Bakini oMacingwane, oNyanda emkhonto. Yebo. Uhambe ngisho nabo bonke basendlunkulu. Awuthokoza mina. Hawu kuhle baba, siyabonga. Siyathokoza kakhulu Nxamalala, ngoba mina kaze ngisho lutho nje ngathi mina ayikhali ingane kaZuma, ubaba ubushiye. Yebo. Akukho okunye. Akukho okunye. Akukho okunye. Akuza kahle. Manje angikwazi kuzoboshela unsizwa kwaSulu. Hawu awukwazi. Hawu cha kunjalo. Hawu Yebo, siyabonga. cha, umhla ka-12, umhla ka-13 nomhla ka-14. Bathe kungaze kuyenzeka kube umhla ka-14 ngenxa ye-load shedding. Ngoba sinenkinga kagesi nje e-South Africa. So manje ke inkantolo kanjalo ke kuzobe sise eRandburg eMagistrates Court. Oh, hayi ngiyayibona. Ngiyayibona. Bona bayimisela impela labo bhemu, bayimisela ukunginatela, kodwa into emnandi ngumthetho ke awusebenzi ngefiso. Ngezifiso zomuntu kunjalo. Yeah. Kunjalo. Hawu, thokoza kakhulu Siyabonga. Nxamalala, siyathokoza. Uhambo lube luhle. Yeah.